أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Allah umdali wento zonke, umdali wethu sonke, umdali wezulu nomhlaba abusise ukufunda kwezwi lwakhe nokulalelwa kwezwi lakhe. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uyaqhubeka nokukhuluma ngomuntu oyitshela ukuthi uyazi kanti akazi lutho. Allah uthi ngendlela ubhayiza ngakhona awuthi ngikutshela ukuthi wena muntu uphila kanjani, uziphethe kanjani. Lalela ukuthi Allah uthini? Wa idha alima min ayatina shay'an, Allahu akbar. Walla uthi lapho labo bantu labo befunda okuthize ngemibiko kaAllah, lapho befunda noma belalela okuthize ngemibiko kaAllah, Allahu akbar, into abayenzayo, Allahu akbar, Allah asave. Nathi singama Muslims siyakwenza lokho kwesinye isikhathi. Akusama non-Muslim kuphela. Nathi singama Muslim kwesinye isikhathi lokho siyakwenza. Uma ufunda umbiko kaAllah noma ufunda ihadith uMuhammad sallallahu alaihi wasallam exwayisa ngento ethize, bese uyahleka nje wena uyithathe sengathi joke. Wallahu uthini? Ittakhadhaha huzwa. Leyo nto leyo bayithatha njengejoke, bayithatha njengehlaya, abayithathi serious. Njengokuthini nje Allah subhanahu wa ta'ala mayethi wa innama tuwaffawna uzurakum yawmal qiyama, umuntu nomuntu ngelanga lokwahlulelwa uyokwahlulelwa ngani ngokwemsebenzi yakhe. Bathi asuka lofika nini lona lelo langa lokwahlulela lelo? Kunini nabokhokho baze bafa belokhu betshela ukuthi umhlaba uzobhubha, kuzofika ilanga lokwahlulelwa. Kodwa siyaqhubeka nje siyazala, umhlaba uyanda, abantu namhlanje khona bazelwe, namhlanje khona bafile. Ayikho leyo nto leyo, bayithatha leyo nto leyo as a joke. Allah uthi yibo ke labo bantu labo abathi mabefunda imibhalo ngezambulo nezimpawu zika Allah, belalele befundelwa, abayithathi serious leyo nto leyo, bayithatha as a joke, bayithatha njengehlaya. Allah uthi labo bantu labo kabenza lokho, ulaika lahum adhabun muhin, balindwe labo bantu labo, balindwe isijeziso esibuhlungu nesidicilela isithunzi phansi, nesibaphoxayo nesibahlazayo. Walla wena ongakholelwa ezimpawini zakhe, ongakholelwa ebunyeni bakhe, walla uthi ulindwe isijeziso esibuhlungu. I'm going to humiliate you. Ngizokudicilela phansi, ngizokuhlaza, ngizokwenza ukuthi ubukwe abantu, babone wonke amahlazo akho, babone bonke ubunjalo bakho nobusathane bakho. Ngoba izimpawu zami zisobala, angizifihlile. Njengoba noSathane lo omsebenzelayo okunguyihlo omkhonzayo egameni loNkulunkulu abaningi. Njengoba wena ukhonza uSathane egameni likaShembe, njengoba wena ukhonza uSathane egameni likaJesu, njengoba wena ukhonza uSathane egameni likaJehova, njengoba wena ukhonza uSathane egameni likaMariya ocwebileyo, njengoba wena ukhonza uSathane egameni lamadlozi, njengoba wena ukhonza uSathane egameni lezithombe, uthi Allah yonke leyo nto leyo oyikhonzayo ngizokuhlaza, ngizoveza ubunjalo bakho, ngizokwehlisa, ngizokudicilela phansi, ngoba yimina umbeki wamakhosi. Malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah is the King of Kings. Uyena obeka amakhosi, uyena obeka abengameli, uyena okubeka kulesikhundla okuso njengamanje. Watanzi'ul mulka mimman tasha. Ngidicilela phansi isithunzi, ngehlisa loyo futhi mina engithanda ukumehlisa. Njengoba abaningi ebehlisile phambi kwethu, njengoba abaningi ebaphakamisa phambi kwethu, awuzenzeli
konke lokho kusezandleni zika Allah subhanahu wa ta'ala. Uhlala ukwazi lokho. So Allah uthi basop, yekela ukuthi mawulalele noma ufunda ngezambulo zami nezimpawu zami bese uthatha ngathi kuyadlalwa, bese uthatha ngathi ihlaya, bese uthatha ngathi into le engeke yenzeke. Allah uthi yonke lento engikutshela yona iyiqiniso. Nalabantu engikutshela ngabe ngithi ngababhubhisa wena ongazange ubabone, akulona ihlaya, akuyona inganekwane, iqiniso ngempela. Allah wazibhubhisa lezo zizwe lezo. And Allah uthi njalo mangabe kunesizwe engisibhubhisile ngifike ngishiya uphawu ukuthi abalandelayo bafike babone ukuthi ngempela lento yenzeka. Njengoba sinalo uphawu oluwumkhumbi kaNoah ukuthi ngempela uAllah wababhubhisa abantu ngesikhathi sikaNoah, njengoba sinophawu oluwuFaro ukuthi ngempela wayekhona uFaro ehlupha abantu edelele ibiza ngoNkulunkulu, namhlanje uAllah uthi nangu ngimenza uphawu phambi kwenu mboneni. So nawe ke wena owenza izinto eziphuma endleleni uthi awubonwa, basophu Allah angakwenza uphawu ukuthi nawe noma ungasekho emhlabeni abantu basale bekhuluma ngabe bethi nimbona nje wayezenza ukuclever, wayethi uhlakaniphila. Awubheke ukuthi uAllah umdicilele phansi kanjani, awubheke ukuthi uAllah umhlaze kanjani, awubheke ukuthi uAllah umehlise kanjani. Basopha ke mfowethu, basopha dadewethu. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.